Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu sanibonani molweni Ntumela Mponjoti Matekwane de Masheroni yendayi lami igama ngo MC Polobas uandile wakwa Ngcobo sila KZN kule kapejana ephuma esiqiweni la sikhona kwelendlove namandla Ningizimu Africa eDurban eThekwini ngihleli nodokotela ke okhona la kwaZulu Natal osebenzela endaweni yase Dryhoek eNanda kude buduze nepolice station yamaphoyisa ke ekuthiwa ke Mtshepeni police station lapha ya eDryhoek. Dokotela uNondelamzimba asikuphi ithuba ubingelele ebantwini emakhaya. Ake sibingelele mfoka amapholoba nabalaleli emakhaya. Ukhuluma uNondelamzimba ukadla abathuthe bathakatha umthakatho inja kimi nami ngizwe ezulwini. Angazi ngabe ngiyofika ngithini. Yasithokozisa kakhulu ukuthi dokotela sibe kanye nawe siyazi ukuthi uyindoda ehleze ematasa amangawona amabhizinisi kusoku umsebenzi wedlozi kakhulu uhambela abantu abanama profile amakhulu uyokwenza izinto ezinzima sikhuluma ngabantu abaseyihlalweni ngokuzalwa sikhuluma ngabantu abaseyihlalweni ngokukhethwa sikhuluma ngabantu abaseyihlalweni ngokuqhubha amashishini ahlukahlukene mhlawumbe ukusicaphnela kafishane kungani ukuthi wena esakhe isiphiwo sincike kakhulu ekutheleni noma ungababandlululi futhi ungabakhethi abantu abangathatha entweni kodwa iningi labantu abaphakeme nabasehlalweni ezithile belashwe lapha kwaNondelamzimba mapholoba uma ubiziwe noma ungenwe idlozi ungayingenelanga awukhethi ibala lamuntu ngoba inkinga uma ungenile edlozini usuke uthanda kuba isangoma noma kuba inyanga uma wangenwa usuke ungayilawula usuke ulawula yilona ukuthi sizabapha abantu ngoba akekho umuntu omlahlayo uma umelaphi ophezulu ophansi fanele umlaphe nohlaya fanele ulaphe nalo kuyimpoqo yini Nondelamzimba ukuthi umuntu masecebile noma esekhuphukile noma isifezekile lento akade eyizele kwaNondelamzimba akabuya azobonga ngenkomo ngoba ngokujwayelekile sibona abantu bekuphi inkomo left right hlangothi zonke asisho ukuthi abakuneke imoto asisho ukuthi akukho kunye abakubonga ngakho kodwa into eseqhulwini kakhulu nesijwayele ukuyibona ifika ngeyigadla izinkomo lapha kwaNondela futhi idliwe ngalosuku awuziyosiwa mapholoba phela ithi ifika nje ehle enqoleni Ngibe sibafana ngifuna inyama yokosa akusiyo impoqo uma ulaphe umuntu kusuka enhlizweni yakhe uma umelaphi wenza kahle umuntu uma kusuka enhlizweni yakhe uyabuya umuntu amsizile ngoba kubalekile ukuthi umuntu okusizile ungamkhohlwa noma ungamlahli ubuye uzobonga ngesikhathi ubonga emadlozini lo wena wawulashwa umsebenzi wakho futhi uyavuleka uyaphambili Dokotela unabafazi noma unamakhosikazi ayisihlanu ukucaphnela nokujobelela kwabanye abantu batshene ngemfihlo yakho wenza ngani singenza ngani thina sifuna ukufana nawe kusasa number 1 mapholoba uma uthatha unkosikazi kumele wena uthatha unkosikazi noma ke ushila intombi ake kusho njalo nje usayishela ifoundation yakho phela yakhe ngeqiniso ngoba uma uqamba amanga uyohleza uphila ngamanga uma kungena ifoni uyothi uzohleza uthi inetwork iyalahleka hayi ngoba inetwork ilahleka inkinga sekufona omunye kanti uma ifoundation yakhe ngeqiniso ngaso sonke isikhathi uyakwazi kansi ucingo uthi yebo mama unjani phambi kwalo munye ngoba uneqiniso la empandeni akukho ngasinika kona kuhlale ngakho mapholoba ilandela kamuva eqinisweni ngoba mapholoba awukwazi kisa kufaka inkomo sifonyo ingafuni ukusifaka funa uthi uyifaka seyalazi ijoko ukuthi ijoka layo ngiliphi uma uthi wena velcom ize ejokini iyasi ukuthi fanele manje kuyokofolo yaboshelwa lokho ke mapholoba sekufuna ukuthi ke manje uma ubophela kahle umophele kahle umuzi wakho akufanele kube nomsindo ekhaya umuntu wesifazane mapholoba you must understand ukuthi akusiwa kini ukhama kwelinye idlozi nawe nedlozi lakini fanele afika thobe nasafika la ekhaya ulapha abalaphi bendabuko ithini leyo nto kwiningizimu Afrika ngiye ngithi ke nemapholoba akekho umelaphi omkhulu nomunye bangayibeka abantu bazeza amakhosi ukuthi mina ngiyinkosi yabelaphi ayikho inkosi yabelaphi mapholoba cause umuthi awumbi wandawonye and ekulapheni mapholoba ufunde uzufe njoba ngikhona mapholoba ngaqala kulapha ngo94 namanje kunezinto engisayifunda kwabanye abantu angiyifundi ngifunde emakhehleni
Dokotela sikhulume ngebutho elakhiwa kwaNondelamzimba. Lihluke ngani kwamanye amabutho akhona kwezinye igodlo nanokuthi ibutho elisingalithemba kangakanani thina sifuna ukuzolifuna kuwena. Amabutho kwemapholoba kunemimoya. Engene emabuthweni esikhombisa. Angasho umuntu ukuthi wakha ibutho ngoba azothatha umuthi mhlawumbe awufaka isigculweni. Cha, akwaliqala ibutho lapho. Usayigayela nje izinto zakho engasiyo ngoba linemibandela nemigomo. Yokulisusa ngeziko lakhona. Awusuku nje uthatha umuntu ufaka isigculweni noma amakhuba afaka isigculweni. Ngoba kuze kushiwo kuthiwa ibutho. Kuneyinyoni engenayo. Kunelilwane enamandla engenayo. Kunamakhuba angenayo. Kunabovuka abangenayo. Bese wenza iziko lawo. Sekungena imoya esikhombisa. Engeke ngidalule la. Ithambo lomuntu lineqhaza lingakanani ekwakheni amabutho. Engeke ngizwe abanye mapholoba mina kaNondelamzimba ngiwaphatha amathamba abantu. Eswandlwane kuthiwa ilapho khona obaba mkhulu bethu abaphelela khona futhi la banqoba khona. Inyanga isuke ifunani khona. Angazi ke mapholoba ngoba nalesandla ngeke ngiyikhombe ukuthi ngakuphi. Uma ngabe benza lokho labo bantu bafuna kuboshwa mapholoba ngoba uyabona uma umuntu asalele ngokuthula. Sithabalale ngokuthula. Namanje uma ngikhuluma ngeKZN kwachitheka igazi. Lekusadinga ukuthi eKZN ihlanjululwe ngoba uma kuchitheka igazi namanje mapholoba kunabantu abashonele emhosheni abangalandwanga. Uma wena ke sohamba wena uhambela abantu phambili uyothinta abantu abangasibakini lokho kuyiqala mapholoba. Dokotela omkhulu sike sizwe nikhuluma ngezizwe yini isizwe lapha kwaNondele sakhona sihluke ngani sinamandla kangakanani yini engasenza ukuthi sithembele kwesakhe isizwe. Ngiyawubonga lo mbuzo wakho mapholoba ngoba kukhona into ekuthiwa amabutho. Kukhona izizwe. Izinto eziwuthule lezi engafani. Oh yes. Uma sikhuluma ngezizwe izizwe mapholoba uyakwazi kuyithuma ukuthi zilanda impahla elahlekile. Impahla intshontshiwe. Uniform. Ngisho impahla yasendlini ngisho yokugcoka. Uyakwazi ukuthi umuntu untshontshelwe inkomo uyikhulumisa. Uyakwazi ukuthi nawuhanjelwe umfazi noma uhanjelwe indoda uyikhulumisa. Uyithuma zimlandi. Zibuye nayo izizwe. Awuzobuya ngeke akuthole iphumula phela mapholoba. Singakugaranta yini ukuthi mina mangifuna into yami ebuye ngize kaNondele. Mapholoba uma ulahlekelwe noma uhanjelwe umfazi ngiyakubuyisela mina. Mapholoba uma ngabe futhi ugangile yabona mina lapha kumina kuye kwathatha izinto zokusebenza engadini. Wathi umfana osebenza engadini amafosholo ami nemfologo sithathiwe. Ngathi mina ayika kanjalo lapho ngasathindi. Within 3 days ayibuyile mapholoba. Ngoba mapholoba akusuku kube nenhlanya. Nondele uyakwazi ukubulala umuntu owuhlupha. Mapholoba na uhlupha vele fanele ufe. Uyakwazi ukumhlanyisa. Njoba ngisho nje ukuthi mapholoba uhlanya lusuku lube khona ngoba abantu baganga sesiyabahlanyisa. Dokotela abantu abayeka ganga ngoba na uganga sokufaka umuso sokwenza thina ukuthi ugange kakhulu ube khona saladini upatrol Samaginza sifuna into ezokwenza ukuthi sambe sibuye nayo esinqawunqaweni lidlala igusheshe. Uyasinikeza lento ukuthi sikwazi ukuyibamba le. Angithi ke mapholoba lapho kungakwephula ulimi. Ngeke ngithi ke mina mapholoba amaphanda isikhathi samaphanda siphelile. Okay. Ngifuna uzwe kahle. Ngoba bantu basuke la mapholoba bayogangela abantu abamnyama elokushini. Uma uzothatha imoto yomuntu bekukuphela kwayo. Thina mapholoba into esiyenza ukuvikela abantu ukuthi basinde. Hayi ukuthuma abantu ukuthi bayontshontsha. Dokotela iziphi izifo ezikumuntu njengembulelo amalumbu nokunye ongakubalula othi lapha kwaNondela siyakwenza ukuthi ubuyele ekhaya uphilile. Ngabe mapholoba unenkiya uthi induku yakhe ayivuka. Ngabe washaya ngelumbu. Ngabe ushawe stroke lapha uyelashwa. Ngabe inhlanhla yakhe ivalekile lapha siyayivula. Ngabe e-tuck shop yakho noma ku-business yakho akuhambi kahle. Sizokugeza thina ngomthu wenhlanhla. Ngabe indoda yakho ayikunika imali. Ikhona imali esebhantshini. Siyakunika yona thina indoda ikunika imali. Konje dokotela masingakhuluma sigxile kwimali esebhantshini. Yini edala ukuthi uhanjiwe kakhulu abantu besifazane masikhuluma ngomali esebhantshini? Phela mapholo bafanele ithi indoda nayo utha imbawula iyothe kahle lembawula yayo. Izikhale
izibuze ukuthi mama ufuna ukwenzeleni bese athi baba kubuza indoda kumama athi umama manje ngifuna ungithengele imoto noma ngifuna ungithengele umuzi anginamali athi ithatha uzothatha ikhadi mama lapha ebhantshini iphini inamba yalo 8 ngoba ngesikhathi umgonile fanele umgone la lesale umgona kusona khona into esiyifakayo kusona ngoba fanele ukuthi umzimba ichokhe ezo into angayizwa kulomnyumli kulelinye iziko. Dokotela omkhulu DR.Nondelamzimba olapha endaweni yaseNandi Dryhook la asebenzela khona zonke izinsuku onokwakho ukuthi uqinisekise ukuthi uyamthola ocingweni lakhe. Dokotela mawungapha abantu inombolo zakho nama directions siyazi ukuthi senibuye nitholakale futhi nakulokho okwazi ukuyalela abantu. Ngitholakala eNanda emachobeni eDryhook. Inamba abazongithola kuyona ithi 061 21 34 318 061 21 34 318 enye it's 083 99 472 59 abantu ke bazongena lapha ku Facebook bathi DR.Nondelamzimba baphinde futhi baye website bathi www.DR.Nondelamzimba bazongithola lapha. DR.Nondelamzimba eSpaka Shoprite kaPep siyakufakela into yokuthenga. Angeke ungifakele imali ungazi wafika esigodlweni. Ngoba manje kunama scam. Ungangifakela imali uma sowafika esigodlweni sakaNondelamzimba. Kulezi indawo noma kwi-account? Nginama account ami mina. Ningizimu Afrika uma ubhala uthi DR.Nondelamzimba la nje ku GPS izokuthatha kubeka. Izokutshela namanje ukuthi kuvaliwe kuvulwa ngoba nesikhathi. Sibonga kakhulu Ningizimu Afrika sibonane futhi kwi video elandelayo bese nonondela bye bye.